qala ukuthi nina nakhipha umngami lapha ekhaya uyena ofuna ikhunga enza lonke hey madoda uyena ofuna akhiphe ma emkhiphe ekhaya uyena ofuna abophifi ngoba mase liboshwe umunye uzombopha unelunga lombopha ukuthi ngiganiwe umfazi wami ukhishwa omncane ekhaya akathandi kodwa nje kumthetho uyathanda akathanda uzokwenza noma ngabe akafuni uyathanda akathanda uzokwenza hey madoda uyathanda akathanda uzokwenza yena fela ambophela ifindo lokuthi ke uyamkhulula ukuthi akaqhubeke nesibongo cha ukuthi ke isibongo yiso umuntu osuke ebophela ifindo usuke ebopha ngesibongo leso sakhe ma undlovu uboshelwe umuntu wandlovu ifindo ngaphandle hayi umuntu madoda ngeke nje qhamuka seJomela ngoba naku esefuna ukuboshelwa ubani ngokuchazela cha ngeke kube khona lo muzi ngeke phela uzoboshelwa uMasuku ifindo nakwandlovu njani ngoba phela ubambopha ifindo umuzi waMasuku uyobusahambe ehamba izinto zakhe ayilungi kuthiwa isibongo mhla ubopha umuzi mhla ubeka umuzi wabeka ngobani ijulile lento yesibongo kakhulu sesifika lapha yithi isibongo yebo ukuze ngoba abafindo yithi isibongo ukuze siqhubeke sona yebo hey Masuku ngaphandle kwesibongo impela imini kuphela ilongo na indaba Masuku ingane ikhulileke manje ibikade khwele ekhaya komama ingane ibisibongo sasekhaya komama mayisikhula ingane yatholakala intombazane ela ekhaya iwumlanjwana njengoba ubushe eqaleni mayisikhula lengane lena isiyeza ukuthi ubaba ahlaba akasekho emhlabeni ubaba isithi ke ngane ngenxa yothandena namhlanje kababa inayo imvume ukuthi ngasuka ekhaya kubo ithi ngisaya ekhaya ngiyokwenzela ubabi namhlanje ke ngeke ngikhuluma kakhulu ngoba ubhuti uMasuku sinaye njengamanje kuyena ozosichazela ngaso isibongo somuntu sizomnikeza ke ithuba abingelela babukele emakhaya baba bhuti uMasuku asikubingelele sikwamukele ohlelweni ngithatha ngibonga lethuba elingipha lona kusukela namhlanje kuvele enkosini media lona okhuluma nani ke ujeke wensimbi saphusha lwana yaphusha naphusha intimbi udivorce ke umuntu ngesende abanye ke bedivorce ngamapeni wangela amantombela wangifakela amehla abathe endaweni bathi akomehla awu yijuba naleli cha silapha ukuzohlahla indlela la sibheka khona sibonisana kahle siyabonisana kahle ukuthi isibongo somuntu sibaleke ingane yathengwa kahle ingane yathengwa mangabe unena wayo ungasazokumthatha senhlukene madoda ingane nje mangabe unena wayo usuhlukene nayo udinga ingane yakho ukuthi ibuye kuwanye ibize wena yonke into ibize wena udinga ukuthi uhambe ekhaya konini uyithenga ingane hayi ukuthi uyithatha uthathe kahle kabani ngoba lengane eyomalume uma bengasekho ugogo nomkhulu eyomalume ingane eyasekhaya konini wena unalo ilungelo lozofuna lengane awuhlangane selutho phela ngoba awenze lutho eyakho ngegama ukuthi ubaba wakho bani ngegama ake sithi ke nazi ingane yentombazana le ngane ngishathiwa ikhishelwa amalobolo awutholi lutho wena baba waya cha wena nje ufana nomuntu esimenywa kodwa kuyingane yakhe yebo ufana nomuntu esimenywa ubhiziwe wena uyamenywa nakhona futhi ukuthi wamanthanda ningambiza mangathandi ngambiza hayi ukuthi ungabikho kuzovimba izinto cha izinto zizoqhubeka zihambe